Siyabonga. Hawu ngiyabonga futhi. Wena wenkosi. Niyaphila futhi wami? Wasiphile mfowethu. Ukhona ngesikhathi ungekho. Ubhuti wami. Ubakithi. Ubakithi. Ubhuti. Ngeke yikho sikhulisa izingane mfowethu. Yikho sikhulisa izingane lolu lwazi esathekelwa lona ukuthi sibe lolu hlobo labantu siyibo. Sifuna ukuthi lungafi ngoba naba bengaphambili ababanganomona basinikeza ulwazi nathi kasikwenze kulezi izingane ezisilandelayo. Yebo Nkosi yami. Uhlale khona uNkulunkulu mfowethu. Uyabona makukhulunywa ngeproof. Makukhulunywa ngeproof kaNkulunkulu. Imina ngiyiproof kaNkulunkulu. Akudingi ukuthi uzusonke, akudingi nokuthi uzukhulume yonke lento ekhulunywa abantu, akudingi ukuthi uhlale esontweni ushumayele kuze kweqe. Uyazi udinga ukuthi ube indoda. Udinga ukuthi ube indoda obala abantu bekubona. Udinga ukuthi ube indoda esitha abantu bengakuboni. Ngisho einganeni zakho ngisho kubafazi udinga kuba kanjalo. Uyazwa mfowethu. Abantu besilisa abantu besilisa mfowethu iphutha abalenzayo bafuna ukunconywa, bafuna ukuthi kwenziwe uma enze into ebese enconywa, anconyelwe ukwenza kahle. Uyabona uma uyindoda awunconyelwa ukwenza awunconyelwa ukwenza kahle uma uyindoda. Ngoba uma uyindoda ukwenza kahle iwona umsebenzi wakho. Iyona prerogative yakho ukwenza kahle. Cha. Umsebenzi wakho lo ungafuni ukubongwa ubaba, ubongwe kuze kweqe futhi. Ngiyaphila wena wenkosi. Usuze ngaleyo ndaba? Hayi futhi bengenthinjela abawo-engine bethi asirate i-service ukuthi iservice ngendlela yini. Mina nihlale ngininikeza imali yami lapho 1000 nginikhombisa ukuthi nisebenza kahle manje ufuna ngenzeni ke manje mina? Hayi badinga ukuthi sikufake nje kubona. Official ukuthi i-service i-right. Awuyi right i-service yenu ngihlale nginincoma lapha ngihlale ngidlula wonke amagaraji ngiseke nizonincoma. Lashipa kabi sekusa. Le ndoda njalo ukuthiwa igama lami liyabheda nayo indoda enegama elibhedayo. Yes. Ngicela ukuthi akuncede mhlonishwa lo. Ngicela usakhile. Awufaki inombolo zami la wenze yonke lento abayifunayo. Abathengi kudla nali card. Futhi wami sengiqedile kuzo zonke. Ngicela ukufaka la konke mfowethu. Konke asikwenze lapha ngazi nginamalini lapha ekhadini. Angifake lapha mina uthi ngifake la. Cela ngalimali. Hawu. Ofela wangena lo muntu. Yaphuma. Asemlindi. Angezokuvinjwa ngwakwethu la. Kodwa miyaphela. Awayishaya inkosini okuwumuntu wentombi lapha madoda. Wawushaya inkosini okuwumuntu wentombi lapha. Wena wenkosi. Niyaphila baba. Ngilinde wena wenkosi ngiphefumula nisi nasemamashini la. Ngibhizi ngithukwa ngabantu lapha ngithukwa itabane lapha itabane ibhizi nami. Itabane ibhizi nami lapha nihleli nina. Libele ngifuna ukushutha la. Niphile nje nina benkosi niphile thina ngeke sishintshe thina ngeke sishintshe futhi ayikho into engasishintsha empilweni kade saba khona kade sasihuzuka kade sasihlupheka babengekho laba bantu sasilapha thina sicela uNkulunkulu ukuthi lelizwe sifuna selekelele ukuthi lilunge libheke kulungeni ningaze nidideke libheke kulungeni lelizwe ngiyanitshela bafowethu uNkulunkulu lelizwe uyalithanda uNkulunkulu lelizwe uzolilekelela thina sikhona bafowethu yabo mina njengoba nginitshela nje ukuthi angiqedeki amandla mina angiqedeki amandla bafowethu akulula nimoke nihambe niye emakhaya lapha mina engakhulela khona nifike nibuze ukuthi unjani uphakela umthakathi wayenjani ekhula unjani manje
into eyenza ningeye ukuthi angisikhuluma isingisi, angikhangisi ngemali, angikhangisi ngezinto enginazo, angiphapha nginamona, angivimbani, ngikweseka 20 times wena ungakazi ungeseke. Ngikweseke ngisho sengibona ukuthi uyangichaphaza, ngikweseke ngoba ngisuke ngifuna kulunge izwe. Abantu izingane into ezisuke zingayibonanga, ingxabano ezisuke ingayibonanga phakathi kwabantu abadala ayi affect izingane leyo ngxabano leyo. Noma nina ningabantu abadala ningaphambana niyohamba nambe nilungisana, kuvikelwa ingane kulomhlaba. Kulomhlaba kuvikelwa ingane. Uma umuntu omdala nje, ingane kumuntu ongazi, hayi ukuthi ingane umuntu omncane ngeminyaka, ingane umuntu osuke engazi. uNkulunkulu uyalithanda lelizwe, ngicela ningilinde ngisayochama. Lizolunga lelizwe wengane zakwethu. Yeah. Lizolunga lelizwe, lizolunga. Angiyindawo mina. Angiyindawo ikwelekwele la izweni lohanjiswa yimi nezinsizwa. Weinsizwa. Siyeza eGoli nje, siye eGoli nje kusasa, siye eGoli kusasa, siyohlangana nama security asetshenzelwa izinsizwa zakithi lapha kwaZulu, asetshenzelwa izinsizwa zakithi zakoVenda, amatsonga, abapedi, izinkampani zama security zalapha eSouth Africa. Ngiyohlangana nazo ngoLwesine, siyoyicela ukuthi hayi wemadoda asizwane, asiqondane, asilalelane, siqondane, sazane ukuthi yini inhloso yento esiyenzayo. Ebese sonke simanga ndawonye sithi awukwazi noma ngabe uthola imali kumuntu okufika, awukwazi kodwa ukuma against abantu bakini. Because bazohamba abantu bokufika egcineni, bazohamba noma ungabavikela kangakanani uyisecurity, bazohamba niyayibona lezi insizwa lezi insizwa ezingaka engiholayo, bazohamba abantu bokufika, akho uhulumeni, akho phoyisa, akho mengameli, akho sikhulu sikahulumeni, akho muntu esizomethuka silwe naye, kodwa akekho umuntu osebuholini ozovimba lento yabantu bokufika esifuna ukuyenza. Akekho umuntu ozovimba ukuthi abantu bokufika behambe noma ngaba namandla angakanani, akekho. So kungaba ingozi ke une security company, njengoba sizoqala nje program yokufaka abantu bakithi kulama spaza shops, bese uyithola wena ungasena umsebenzi ngoba wena ubugada abantu bokufika uzwe ulwe nabantu bakini, ungalwi nabantu bakini. Uyasebenza. Nisakhumbula weinsizwa ngimthethisa, nisakhumbula nize nithi anizukuya emamashini ngoba mina ngiyanithethisa ngithi ngidinga ngamasende. Nisakhumbula ngithi insizwa ngiyifuni ngenhlonipho, ningakabibi khononke kulamamashi, kuyimina engilwayo ngithi insizwa angifune umuntu wesilisa noma insizwa noma indoda ezothi ngikhona ngenhliziyo lapha ngoba inhliziyo yokuthanda umkakho. Nisakhumbula lokho? Nisakhumbula ukuthi yimi engangilwa, ngilwela ukuthi akambe kuyosekwa lamamashi ukuze sime ngandawonye, silungise, siye phambili. Hey, basopha wethu. Yimi isikhwaga kwaNongoma. Yimi umfoko angxaba uzohlungu ziyababa ziyashuqula. Hey, ngeke uzulunge, ngeke ulunge mfana. Ngeke ulunge mfana, ngeke ulunge. Ngakho konke kusuka kwa first uzofika kwa 10. Ngeke ulunge mfana. Yimi enganginibiza ngithi wozani ngamasende. Senilapha ngamasende enagcwele amanzi, senizodelela mina manje mhlathi yonyoko. Hey, ngeke ulunge mfana. Hey, kade saba khona. Nani kuphi ngo2014 ngiqala ukuhambela iSouth Coast, ngigovuza insizwa eSouth Coast, ngiqeda lento yomngcele phakathi kwendawo engapha nganeno kothukela nangaphesha kothukela, insizwa isondana emahostela. Zizondana insizwa emahostela kuthiwa ongaphi uyimpondo, ongaphi uyinzule. Ngayiqeda leyo nto, yaqedwa yimina leyo nto. Nake nasho ukuthi niyabonga ngoba senibade kangaka nje. Niyanya nina noncengo ogogo beni, hayi mina. Akuncengwene lapha. Futhi sambe sekhona. Laba babhemba basilindile laze lashona ilanga sibizwa izinsizwa. Kazi wathi madoda kuyoze kube nini? Kuyoze kube nini kubhama uNombese ekhanda endodeni? Asambeni sekhona. Uma nje ngiqeda iboot camp kusukela ngomhla ka16 sibheke khona umuntu okufika ocabanga ukuthi siqedile ibhadi lakhe lelo. Insizwa ikhona, ngiyobe ngihola uhalf wesigidi weinsizwa. Sibheke khona lezi indawo kuthiwa nje akungenwa kuzo, ila sibheke khona bafowethu lapha ayizondi kabi, ayibambe inona. Wo, nina nje nikhulumela ngemali, khulumani yini nazi imali, onobufakazi akabuveza ubufakazi ayithulele umlomo, ubufakazi boyikhulumela bona. Mina ngikhuluma lokho engikwenzayo. Manje nicabanga ukuthi niyongiqeda amandla, niyaphupha. Ngeke iziyenzeke leyo nto leyo. Asambe siyosebenza, mufuna siyosebenza, ngiyohamba nawe kube ngathi awukazi wenze lutho. Uhamba la eduze kwami, ngikwesulile, ungasekho empilweni yami, uyitshela ukuthi ukhona, kodwa ngiqhubeke ngihamba nawe ngoba ngafundisa ukuthi uma ngingashongo lutho kuwo lubi, vele ayikho into embe ezokwenzeka. Ngiyesulana mina empilweni, ngiyakwesula mina empilweni. Ngikwesule nje uqhubeke kube khona iminyaka ewu20, ungasekho kodwa empilweni yami. Danke, ayizondi inkabi.
Dicilela abantu phansi wena isona siphiwo sakho wasiphiwa uNkulunkulu leso ilona afa oyolishiyela abazali bakho okukhulumile kwalalelwa umkhathi ngeke ukushintshe ngisho ungabhala phansi la uphinde ukusule beza abantu bengabi nakho kodwa ngifuna wazi ukuthi okukhulumile ngamanga ngomuntu onedlozi njengami umuntu onomsamo ophilayo njengami kufanele wazi ukuthi lokho kuyokulandela ngomkhathi not ngalezi zinto ezibhalwe phansi kuyokulandela kungasaboni umuntu kodwa kuyokulandela ngoba mina ngiphilela iqiniso phambi kaThixo akekho umuntu engake ngahlangana naye ngaphambanisa ukukhuluma naye akekho umuntu engangahlangana naye ngemukela imali yokuthi akuyekwe lezi zinto ezenziwayo ngakho ke uyozama uzuyeke ukungcolisa ngeke uzulithola ichashazi ukube ninayo into ephilayo ngabe kade ninikezile abantu ngoba niyakwazi ezinye izinto ukuyikhipha izondi ikaba ibambe khona ngiyabonga nina benkosi ulamla kanjani ziyabuya ingoma siyayikhipha futhi sizonikhiphela lezi ingoma okhanjwa ngazo la emamashini zizophuma zibe izingoma ezitholakalayo senzele izingane zethu zazi ukuthi lezi ingoma yizo ngaphandle kweingoma zomzabalazo sathatha ingoma zezinsizwa ezafudumeza wonke umuntu zaze zafudumeza ngisho odadewethu bahlabelela lezi ingoma manje ngoba yizona ingoma ezizoletha ushintsho lezi ezemzabalazo enizaziyo baba we ayikaze isize umuntu ziyehlukanisana yekani ukwehlukanisana izondo inkaba ibambe. Welcome back to Mzansi Daily Affairs. South Africans, we actually do have to admit something here. That the work that Phakelo Mthakathi has done, has been doing and is still doing, is the kind of work that is worth enough to actually go down in history books. That's how much valuable the work is. And we've seen him actually going to the mountains, going there to fast and pray for South Africa with his men. Pray for us as a country so that the country can be fixed. And I can admit also that it can be very, very painful that all the work that he has done can be just undermined by people, especially people who would come and say that he has done this and he has done that, and the money scandals. But at the end of the day, those are just allegations. It's not the truth. Those are just allegations. So South Africans, we have to admit that this March and March is actually very, very pure energy. You know, in a way, it kind of like united South Africans. First, we were united, and other neighboring countries who saw this March and March, you know, they saw the unity, and they actually feel like doing this type of work as a country is something that is worthy enough. I mean, the whole South Africa was united, or just by that. So we have come out of our houses, you know, march and, you know, kind of like link up with one another, showing love with, towards one another. So the work that this man has done, I don't doubt it. I feel like it's pure energy, and and we need to be grateful as South Africans. But nonetheless, I would love to know your thoughts in the comment section, and please don't forget to like this video. Leave us your thoughts in the comment section. What do you really think about this?